Ningizimu Afrika kukhulu-ke okwenzekayo namhlanje lapho umphakathi usuhlukunyezwe inyoka yethoshi, ivimbela, inyoka yemfihlakalo, edla imfuyo, iguqule isimo sezulu ngendlela engaqondakali, iphinde futhi ithikibeze nabantu. Umphakathi-ke ucikeke waze wafika esinqumeni sokuthi uthathe inyama yegazi, imbuzi majuba, uyifake ngesikebhe kuleli damu elinenyoka enkulu-ke kunalena yethoshi ukuze kuphume le enomdlonga ovutha umlilo yalapha enkwarini iyoshaya leya ngomgangela okhona endaweni baziqhathe lezi inyoka ukuze iphume iphele inyoka yethoshi eBergville kusale le ehloniphayo ezothayo bafisa ukuthi ihambe lenyoka iyokulwa naleya ake sizwe. Sanibonani ke babukeli kusawuyena uNongisana kaHlombe. Namhlanje ke siyaqhubeka ke nohlelo lwethu la izolo olokuhambisa nansiya imbuzi majuba lapha. Siyoyifaka ke namhlanje sesikhona la enkwarini bafowethu sicela ukuthi ke niqhubeke njalo nisikhulekela. So sizoqala ke manje sifuthe ke impede yethu. So khona la sengikhona ngisayo check le nkukhu ukuthi ayikaquleki njengoba ilanga lishisa nje. Okay. Sizoqala manje sifuthe impede yethu bese ke siyoqala uhlelo lethu bafowethu. Sicela ukuthi yena nibe nathi siyakhona manje siyafutha. We baba. Yeah. Hayi. Awuphathi inkukhu le baba. Inkukhu. Kuthatha kube likhunyana. Hayi. Kunze. Kunze. Hayi, siyangena baba. Hayi siyakhona. Siyakhona unankinga? Mina. Ha? Hayi. Asiyakhona mfowethu. Hayi. Kuzolunga kodwa ke ngoba naye inkukhu majuba lapha ikhona. Imbuzi majuba. Hambani nathi. Ya. Bafo? Yeah. Hey. Uyadoubt? Hayi ngoba ngidoubt mfowethu. Hey kodwa nje. Hayi. Hayi. Namhlanje bafela ukugcina usuku. Ya siyiqede lento mfowethu. Lokugcina usuku namhlanje. Cabanga ukuthi singafuthela la? Hayi ku right kakhulu la. Ha? Ku right kakhulu ukuthi singafutha. Okay. Okay. Ngicela ungibambele lapha futhi. Kule ndawo ke kanza kwethu kuthule ngendlela esimanga njengoba sibheka emanzini lapha ya sibona into ehambayo. Hayi masithi siyabheka cha ngazathi izingane ezithunyiwe ukuthi zibiyoze ebaleni esingazike ukuthi kukhona yini ezichazayo. Abafowethu ke ababukeki bengabantu abasabayo bazimisele ukuyolanda lenyoka ngaphakathi bayitshele ukuthi ndoda vutha umlilo phakamisa umdlonga undize hambe phekwe imizi uphikelele kuleya nyoka yethoshi ufike uyinqume uyixoshe noma ke ingaphikelela enzansi nesifundazwe. Abafowethu ke lapha uLungisane noSiphe sebesimeni sokuthi cha bazosebenzisa imbhede ngoba iskebhe basitholanga ukuze bangene ngayo ngaphakathi bese ke bebona ukuthi imbuzi izokwazi ukuhamba iziyofika phakathi nendawo. Sizothanda kakhulu ukuthi abantu baphikelele ukuthi balandele iDTTV ukuze babone ukuthi kuzophelelaphi njengoba kunjena ke nazi izinsizwa zakithi seziyakhona ziyongena. Umfula ojule kakhulu lona othi mawufane nalona waseKimberley. Hayi ukukhuluma manje kuphelile. Kuphelile bafo? Yebo. Kuphelile ukukhuluma manje. Inkinga. Wasaba.